sanibonani, siyanibingelela nonke emakhaya. Hhayi nje bese shilo ngoSibongile. Hhayi izolo bekuwumngcwabo wamfowethu lapha eNyonini eMishini. Kodwa-ke izinto ezenzekile besiyiphathi ye-planning yomngcwabo up to ukuthi ngoMsombuluko sasithi sicela ukuyomlanda ngoba sakuthola ukuthi ube nesifiso sokuzofihlelwa eNyukhasela noma ngabe wayeshonele eThekwini. Sasesisuggesta-ke kumasihlalisane wakhe lo behlala eThekwini ukuthi sicela ukumlanda ngoMsombuluko ngoba kufanele simlande ngokosiko ngoba ushonele endlini. Sikwazi ukumlanda ngehlahla endlini, ubhuti sakhile amthathe endlini, sihambe siye emakhazeni lalele khona simkhulumise size sifike naye eNyukhasela. Sithe mangabe sicela leso sicelo sokumlanda ngoMsombuluko lo sisi waveza ukuthi cha, ngcono simlande ngoLwesithathu. Kodwa-ke into eyenzekile emva kwaloko ngoba asazi la kade ihlala khona, azange asinikeze i-location, sahlala salinda. Sithe sizwa kwabe sekuthiwa hhayi ubonakele imoto i-convoy yehla naye ko-Ultra City. Nathi sazezwa kabahlala ngale ku-main road ukuthi hhayi zibonakele imoto usefikile-ke, so kwacaca ukuthi hhayi sesi-excludiwe-ke thina as part of i-planning yomngcwabo wakhe. So uma senithola-ke isimo la nakhu sizwa ngathi nigcina senihlala imihlangano kamasipala njengoba uwumuntu omkhulu bezongcwatshwa ngokohlelo oluthize labantu abakhulu, kwase kwenzakalani? Angazi noma mhlawumbe nganikeza ubhuti akhuluma. Okay. Ngiyanibingelela nonke bafowethu, uSakhile wakwaNgonyane lo khulumayo. Cha, ngoLesine useswethu udadewethu lo engihlele naye uSibongile wahamba wayokhuluma nemeya ngoba kwakubonakala ukuthi umngcwabo kabhuti umfowethu uyaqhubeka and thina asiyona ingxenye yomngcwabo waloyo mngcwabo wamfowethu. Wayeseyobika-ke le usisi emeyeni, mayebeka usisi udaba emeyeni, iyamangala imeya ukuthi hawu kungenzeka kanjani ukuthi kuyongcwatshwa umuntu omkhulu kangaka ngaphandle kwefamily yakhe. Yathi-ke imeya-ke isazobuyela kubo iyobabuza ukuthi leyo nto yenzeka kanjani. Kusho ukuthi nembala-ke yabuyela-ke imeya yayokhuluma nabo, yayisiyafona imeya ibuya back usisi, yathi icela ukuthi kube nomhlangano kuzohlalwa phansi kuxoxwe. Izothumela imoto ezozosilanda la ekhaya siye lapho kuyobanjelwa khona umhlangano. Ngempela yafika imoto, wangibiza usisi ngoba bengila ngaphandle ngibhizi ngezinye izinto. Sagibela emotweni, yasithatha imoto yasimikisa lapho bekuyobanjelwa khona umhlangano. Okwafike kwaba inkinga-ke kakhulu, esasihlele nabo etafuleni kwakungabobaba benkonzo. Wayengekho noyedwa owayemelene nokuba umndeni walo sisi obehlala nobhuti eThekwini. Mina benginosisi. Yathi mayiqala inkulumo imeya iwuvula umhlangano, iqala inkulumo indlala imeya ukuthi njengoba ibizele umhlangano iwubizele ukuthi kuvele ife kwehle ife elimnyama eNyukhasela, so kwenziwa amalungiselelo ukuthi kubekwe kahle umengameli waseNyonini. Manje into esuke yamxaka ukuthi bekwenzeka kanjani ukuthi imindeni wakhe ungabi included kulo mngcwabo. Yayichaya-ke yabe siyawuvula umhlangano. Qaleni nje mangiqala nje mina ngabingelela ngoba sasesiyithulile sonke ukuthi singobani. Ngathi mina ngicela ukubuza ukuthi njengoba sesihleli la sesihlala umhlangano ngobhuti, ngabe usekhona yini la eNyukhasela noma akakafiki la eNyukhasela? Nangabe usekhona la eNyukhasela, ufike nobani umndeni wakhe ufike naye la? Ngoba kunezinto phela zosintu ezenziwayo makuthatha umuntu njengoba usisi esechazile. Ayizange ibe khona i-answer. Ayizange ibe khona i-answer yaloyo mhlangano.
kwaqhutshekwa nawo umhlangano kwaze kwayofika ekugcineni ukuthi avele umuntu owathatha ubhuti eThekwini owayeyibiza naye ngoSakhile, uSakhile vele njengami, ungowakaNkonyane naye, kodwa akuwona owozalo lethu. Lokho ngithi ngicela ukucacisa, akuyena wozalo lethu. Anihlobene na? Kusho ukuthi usibongofana, ngizosho njalo, usibongofana. Yes. Kodwa-ke wayesiyachaza-ke ukuthi wena abenesikhathi esiningi sokufonelana nobhuti, ubhuti wathi nangabe kwenzeka shona akube uye ozomhola amsuse eThekwini amlethe la eNewcastle. Wabuza-ke usisi ukuthi hawu, pho kanti lapha sizokwenzani nangabe iy'nhlelo beseyihleliwe zonke? Thina pho sizokwenzani, sizothini? Ebuza kuye ebandla leli hleli ngoba phela nawe usevelile umuntu othatha umsebenzi bekufanele sizenzele wona thina. So ake sibuye sekuyilanga lomngcwabo-ke manje kwenzakala mhlawumbe ukunika nje kusho ukuthi ngamafuphi umhlangano awuzange uphume nasisombululo ngoba mina ngathi sicela ukuhoxa, sicela ukungabi ingxenye yalo mcimbi wokubeka kwethambo lethu ngoba kuyacaca ukuthi asifuneki vele, sekucacile. Okay, sabuya seze ekhaya kwakulesine ubanjwe leyo mhlangano. Sabuya seze ekhaya, basifika la ekhaya sayibika udaba ukuthi imeya sexoxe kwagcina la kanje. Kwathi-ke kwasekuvela-ke manje umbono wokuthi no, uSkwiza kunomunye futhi umakoti kabhuti. Ubhuti kahle wayenonkosikazi wokuqala uNathabede, ashada naye emini ilanga libalele lakaNkonyane. Mina qobo lwami ngangiyiphathi yaloyo mshado ngoba ngangiyi-flower boy, ngihamba phambili kuloyo mngcwabo, kuloyo mshado loyo bhuti mayeshada. Wadlula-ke umakoti kabhuti noma ngingesezukukhumbula ukuthi kwakuwu-2000 and washona. Kusho ukuthi kwasethola-ke omunye umama wesibili lona owuMaNgcobo, bashada naye noma bengazange bashada ukuthi kuze kuyofikwa kwakusashoda ukuthi kwenziwe lokhu kwesintu, kodwa lokhu kwesilungu bakwenza konke. Umakoti nje siyamazi nengane futhi ney'ngane. Sanibonani mphakathi waseNewcastle namaphethelo. Igama lami nguSibongile Nkonyane, ngihleli nomfowethu uSakhile wakaNkonyane. Singumndeni wakaNkonyane la kade kungcwatshwa khona umengameli waseZayoni eNyonini izolo ngoMgqibelo. Sithanda ukuthi sisho ukuthi umfowethu lo mina nguthumbo wakubo, umfowethu ushonele eThekwini, kodwa-ke kwafanele isidumbu sakhe gcineni size eNewcastle ezofihlelwa khona. Kodwa-ke kuthe makuhamba kwezinto sabona siwumndeni wakhe oseduzane ukuthi thina cha, sikhishwe ngaphandle kwalolu hlelo lokuthi angcwatshwe. Sagcina-ke manje sesi-approachwa unkosikazi wakhe okuyena ashade naye ngoba lo sisi omunye kade laphayana umasihlalisana sebehlale naye iminyaka. Waseyabona-ke usisi lo ashade naye owuMaNgcobo ukuthi sekufuneka athathe ayokwenza i-court order, samsupport-ke ayokwenza i-court order yokumisa umngcwabo, abone ukuthi inkantolo iyamvumela yini ukuthi athathe amalungelo ukuthi akwazi ukungcwaba unkosikazi wakhe, umyeni wakhe, nangempela yamvuna-ke i-court order. Sithe mase sifika-ke lapha-ke emngcwabeni ezolo kaCibolethi sayinikeza-ke i-court order ukapteni kade khona laphayana ephethe, wangena ngaphakathi endlini wayobaseva ngama-court order okade kufanele i-respondent iseve uCibolethi, yaseva uSizakele Mazibuko, yaseva noSakhile Nkonyane. Kodwa okwenzekile-ke sihlulekile-ke thina ukuthi bese sithatha isidumbu ngaleso sikhathi ngoba bese kufanele bese siyasithatha isidumbu sihambe naso siyosingcwaba ngendlela yethu noma ngabe thina besifanele vele ukuthi asizukumngcwaba khona izolo. Salinda-ke lapho, salinda kwaze kwaphela i-program ngoba amaphoyisa esethi umngcwaba awusuzukuya e-Roy Point, usezovela uphindele kaCibolethu lapho azofike bese ifamily imbona khona.
Nakhona-ke lapho-ke abantu bese beqala ukuhamba silindileke ucibelothu sabona ukuthi ayi isikhathi seside manje sithe masehla sesithi ayi siyobuza manje kucibelothu ukuthi sibanjwe yini. Ayi abakacibelothu-ke akade berepresentwa ubaba uReverend TK Mkhize othe u-chairperson wakacibelothu washo wathi ayi mina sengicela ukukhuluma iqiniso lela bhokisi li-empty unkonyane usangcwatsha. Sabuza-ke ukuthi ungcwatshwe kuphi ungcwatshwe nini sangayithola impendulo. Wathi-ke ningeza nani nizolibona sathi cha sicela ukuyolibonela kacibelothu. Bese siyadrayiva-ke sahamba-ke nefamily namaphoyisa siphelezela i-convoy yonke safika-ke kacibelothu siwumndeni basivulela-ke sabona-ke phakathi ebhokisini bekukhona iy'tini ezimbili ama-blockstein amabili agrey ekhanda namabili ey'nyaweni kwase kuphoswa nje lezi zinto lobukhafukhafu obumhlophe okuye kuvalwe ngalo isidumbu. Ubhuti-ke ubengekho-ke phakathi ebhokisini-ke. Kumanje asimazi ukuphi sase siyovula-ke icala-ke lokuthi silahlekelwe isidumbu. Siyaxolisa-ke mhlampe nika ubhuti ukuthi okwenzakalile esontweni. Ungena nje kusese emagameni okuningi usekushilo ngenxa yesikhathi. Siyaxolisa ngempela mphakathi wase-South Africa nase-Newcastle as a whole enikubonile. Cha besingaqondile bekungasiyo uhlelo lethu. Siphoqwe abantu ebebakufanele bakuvimba ukuthi kungenzeki ingalo yomthetho kanye nabasemakhazeni uqobo lethu. Ngoba kuze kwadingeka ukuthi ngoba isidumbu singasitholi kanti incwadi evimbayo evumayo ukuthi sithathe isidumbu bese beyitholile. Kuze kwaphoqeleka ukuthi sithinte ummeli ukuthi wemmeli naku isidumbu asisitholi. Kwamangala ummeli ukuthi nisaselapho kanti namanje kuleyo nkonzo ngoba lidingeki lapho kuleyo nkonzo. Bekufanele nje nina nifake incwadi phuma isidumbu sibuyele emakhazeni nijike nibuyele ekhaya. Sathi thina sisasela. Wathi ummeli ngenani ngenkani-ke manje nihambe nifike nithathe isidumbu niphume sami. Yiloko-ke sikwenzile thina njengabakwankonyane abawumndeni. Bamangala-ke abantu ngoba babona into abangayazi. Leya nto beyingeke yenzeke ukuba umphathi wamaphoyisa lawa bekhona wenza umsebenzi wakhe ngendlela. Nocebolethu ukube naye uwenze umsebenzi wakhe ngendlela enobulungiswa ngabe ayenzekanga leyanto yenzeka izona. So ngoba bekukhona-ke lobugirigiri bokuthi khona into efihlwayo kugcineke sekwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo. Siyabonga mphakathi. 086 nansi into engiyicelayo yenzeka uma kwenzeka ngidlula emhlabeni. Ngicela umkami angavumeli noyedwa oyothi ungumndeni wami noma athi uzalwa yimina. Angibafuni emngcwabeni wami nasendlini yami. Ozibiza ngomndeni wami ngisho uzothi uyangizala angimfuni. Zonke izinto zami zizonganyelwa uMrs SP Khuzwayo Nkonyane okungumkami. Ngicela inkantolo ummeli inkonzo angabavumeli laba bantu abathi bangumndeni wami noma ngiyabazala angibadingi ebandleni. Ibandla liyazi yonke into. Uma kwenzeka sahamba kanye nomkami kosala ingane yethu nolwazi Phemi Nkonyane unolwazi ozalwe nge-23/02/2007. Iyona ngane esinayo okwamanje. Sicela umthetho olawula noma obhekelele umntwana umvikele. Inkonzo esinayo sicela kwenzeke kanye enkonzweni akungabekwa muntu ukuthi abambene noma kuzokwenzekalani njengoba eyintombazane. Cha akusho lutho lokho. Okukahulumeni ukuthi alawule inkonzo njalo ngonyaka uma kuyinkonzo yephasika ka Good Friday kuyokhethwa
kulowo nyaka bayoshintshana, akekho yophatha ngaphezulu konyaka, makube unyaka 1 year bashintshane aze akhule umntwana abe no 30 years esekwazi ukucabanga ngokwanele. Uma naye eficwa ukufa akaqhubeka uhulumeni alawule konke okushiyile emhlabeni. Ngiyacela uhulumeni ukuthi ngiyacela ukuthi uhulumeni kuye ezintandaneni umuzi uqhashise umuzi akhashise ngawo imali yakhona iyezintandaneni, kungadayiswa umuzi nendlu yesonto. The Christian Catholic Apostolic Holy Spirit Church in Zion eNyoni Mission wasiyasayina bamengameli wahamba wayoyifungela enkantolo. Amen bazalwane. Hallelujah. Zifiso lezi bazalwane ngabakumengameli engicabanga ukuthi wayibhala wase-Asia ummeli wakhe. Amen bangcwele. Wayibhala futhi wayimemezela kwibhodi yesonto. Akayibhalanga mhlampe kukuhle, akabhalanga nje mhlampe kudliwa amaswidi. Ubhala isimo sisibe bandleni, ebona kunzima. Umengameli wethu bazalwane uboshiwe for 3 months wabhadla ejele, eboshwa ifamily yakhe. Umengameli udlule ey'ntweni ey'ningi bazalwane. Ngicabanga ukuthi ubhale lokhu yingoba efisa ukuvikela ibandla, ufisa ukuthembisa ebandleni baba umengameli ashiye nani. Sizoyibamba bazalwane. Sizoyibamba no matter what. Hallelujah. Sizoyibamba. Ubaba wethu akafile. Sinethemba lokuthi ubaba wethu ngoba elele nje usenkosini, uhambe mazi uNkulunkulu. Ayikho into ade siyifunda thina kubaba wethu. Besifundile ubaba wethu ade kuthi noma sekunzima ililwa leli bandla abuza into eyodwa, athi nisuke ekhaya niyaphi. Bethi basuke esontweni, abuza ukuthi kusesontweni la ufuna ukuya khona, bese siyathoba. Kumnandi ukuba nobaba ngoba amakhono baba izwi lababa liyalalela. Simlalelile kubaba umengameli bazalwane bazaba sekugcineni. Siyayibongela nje nathi namhlanje ukuthi ubaba ulele la ilele khona, akukho mhlambe la khona esingathi nje mhlawumbe sinesandla. Siyakubonga nje lokho, ikakhulukazi sibonga uNkulunkulu, sibonga igazi likaJesu elachitheke esiphambanweni lasizuza nathi kuze sikwazi ukuthobela uNkulunkulu. Amen bangcwele. Ngoba lithi iBhayibheli ngelinye ilanga umuntu angayibeki isandla phezu komholi wakhe ngoba usuke sibeka uNkulunkulu uqobo. Manje ubaba thina simbuke waba uNkulunkulu phakathi kwethu ukuthi mayimile umele indawo kaNkulunkulu. Yingakho mhlambe simhloniphe kwaze waba sekugcineni. Nometha mhlambe ukuthi uyazi ukuzalwa wakho noma ngathiwa izinto wrong, there is no need God to must shout at him. Asikho isidingo. Siyabonga kodwa ukuthi kufike lesi sikhathi. Yilokho nje bengifisa ukusho. Amen bazalwane. Ngifisa mhlawumbe ukusho ukuthi ngabudlulisele umlayezo ukuthi mhlawumbe njengamanje mase siphuma la umndeni wakwaNkonyane kanye neboard of trustees ibona bazohamba nobaba bese kuthi ibandla lonke lizosala lisale lithola ukudla. Amen bangcwele. Futhi mhlambe sizohamba ngalolo hlobo egameni likaJesu. Sixolise kakhulu bazalwane, sixolise kakhulu bonke abaholi abakhona la, kodwa impilo siphila on daily basis. Njalo masithi sizokhonza siphila lempilo. Lo baba umengameli yabonga behlupheke selele phansi, ade ethemile kanje ePulpit, emile kanje eShumayela, sekukhona okumile la, noma sekukhona okumshana isitulo, noma sekukhona okwenzana. Ubonile ubaba ulele nje phansi, odokotela bade sithi njalo masimusa kodokotela basho ukuthi ubaba kunalento le ecabangayo noma uyabo ubaba nje kumele inhliziyo ngakho lokho. Siyabonga kodwa bazalwane,
inkosi ibusise amen. Ngempela kuleli thuba bazalwane kuleli thuba sesiyela ngasemaphethelweni wenkonzo yethu ngizocela Bishop Swaziland by Bamathebuli nangubhuti wami siyamthola la emission ugujele emva kwendlu sihlangane namaphoyisa esephuma esethi hayi akho lutho sangena sathi sicela ukuyinelisa sayingena wonke umuzi sangena wagcuma umfana wami omunye wayemva kwendlu wasimemeza wathi wozani nizobona salithola ithuna limbozwe ngeRiver Santi kwase kubekwa amahlahla phezulu sinamaphoyisa ke njengamanje. Hey bazalwane nakho ngithola umbiko ukuthi iyatholakala ilapha ngcwatshe khona uMengameli kukhona lapha esontweni ngaze emva kwendlu yasemishini kumbozwe ngehlahla kwafakwe lokhuzana bakhona ke namaphoyisa yonke into ngithi ani update ebaholi njobe sefakile nohlale ilokhuzana hayi ngathi inkomba uyatholakala lapha gcitshwe khona amen. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, ebhlungu shame into eyenzakalele lo mndeni. Ayikho into ebhlungu njengokuthi ngapha niyakhala nisemanzini, ngapha sekumele nibe phansi phezulu ni bangane nezidumbu. Hey kubhlungu Nkosi yami, and umuntu omkhulu kangaka umngcwabo wakhe uzoba nalesiphithiphithi lesi bokunaso. So umbuzo ke uthi yini into bekumele yenziwe icebo lethu? Ngoba phela icebo lethu ikhiphe imoto yahambisa ibhokisi esontweni, ibhokisi elinezitina phakathi. Yini ebekumele yenziwe icebo lethu kahle kahle la? Yo naye Nkosi yami umuntu omdala ngathi nje umoya wakhe ungalala ngokuthula, and I hope isifundo lesi kuwo wonke amadoda out there. Lungisa indaba zakho usaphila. Mawufuna nje ukuthi izinto zakho zihambe kahle, umsebenzi wokufihlwa kwakho uhambe kahle kungabikho umsindo, so lungisa indaba zakho usaphila. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think, and then don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.